Lalela. Lalela. Umuzi wendoda lo. Mina nami likhumbuzi sadivorce. Angisasiyo umfazi wakho. Naye yami indoda. Ngicela uphume ngomuzi. Wena kahle kahle kumele uvule la wena. Ngiyakubona ukuthi ingqondo yakho ayisebenzi. Eh? Ubona ukuthi sesisele sodwa manje. Kumele silwele ukuthi impilo iqhubeke iye phambili manje ingasibuyisele emuva. Sewenze njani guys? Nibangani manje? Sifika nje emzini omusha senivula ngengxabano. Hey, sithando sami. Ngeke uze uyikholwe le ndaba. Yazi umphathi uyothatha imali yami. Kodwa lo muntu usengaze ethatha imali yami yonke. Engaka. Yabona ke Mntungwa manje. Sokuyisikhathi sokuthi sibe mehlomane. Yazi ngimbone ngisho emehlweni lo muntu ukuthi kuningi ngasakuhlela. Yazi uqamba ushilo. Yabona manje sengingangaye. Ngeke ngidlale mina umphathi. Ngisazodlala intutshwane emgodini. Hey, akakhohlwe man. Uyabona njengamanje isikhathi sokurelaxa sekho. Sokuyisikhathi lesi ukuthi sigadle. Uyabona nami sokumele ngingenelele manje. Angivumi. Dawethu, yimi indoda kuleli khaya. Ngicela ukuyekelele konke kimi. Yimi ngizolungisa lesimo. Siyezwana Mantoli? Hayi, angena amanzi endlini baba. Yabona ke manje kunzima. Yazi kubekwe ngomphathi ngibeka la uma esentanyeni awakhiphe wonke lama drugs nale mali ayithathile. Gwiqiqi sokumphathi manje uthele izinto nesiqiniseko singakanani salokho? Yazi ngineplan ngalento. Cebo lani manje ukhuluma ngalo? Yazi kubekwe ngamali. Ngisegazini ngizoyithola le mali. Hayibo. Suqale ungidida nje manje. Awuthi ke ngihambe ngiyabona magawulo awusale la. Hello mzala. Hello Gazini. Hawu, usangibuza ngisho impilo. Yazi phela uSam ngathi manje uyasola ukuthi wena uthathele imali nopowder. Sam uyasola. Hayi bo mzala. Ungakhuluma kanjani ngenjalo? Yazi lo muntu lo uphuma egijima la ethi uya kumagawula ufuna ukuzohlasela wena. Mina ngenze njani ngalo zakho? Hayi bo. Usasangitshelanga. Amanzi amancane ke lawo gazi. Ngeke uze kukwilize ngisho encane ingane le. Yazi lo ave nesicefe. Usengilandela nasefonini ke manje. Kanti mina ngizokuthiwa yena ukuphumula. Kanti usethini ke manje? Akadelanga cishe ukubulala. Uthi manje ayikho into ayizele ematshani ngoba kuzogibela ngisho ibhasi ekuseni into ayifunayo nje ufuna amadoda. Sis, yini nje leyo? Akajabuli uthola umsebenzi. Suzokwazi na kuyimela. Ungumuntu ebantwini. Ajabule nje ngaye sis. Kanye nje. Ajabule. Amahle. Inkinga iqala lapho phela. Yabo amadoda njengalawo athanda kabi ukukhothanyelwa. Cela i-airtime, cela imali yekhanda. Ungacela ngisho ukuya toilet. Afuna ukuba in control njalo. Umuntu uma esephelelwe lawo mandla lawo, baqala be abusive. Uphenduka i-punching bag wena. Yazi sis uyangixaka ngoba uyazi. Kanti awumshiyi ngani lo mbhemu? Usuthi mbhemuke nje nawe. Uma wakho nje ujwayele ukusho njalo. Mina sengikukhumbule nje uma already. Sisi wami, ngiyakuzwa kodwa akukho lula ukuphuma kwi-relationship kanjalo nje. Yazi I'm so attached to this guy and ngihlezi nginethemba lokuthi uzoshintsha. Sisi mina ngiyasaba ngawe. Angifuni ukulahlekelwa wena. Kanti awuphumi ngani le relationship sis? Ngeke sis. Abantu abaningi bagcina sebephuma ibhokisi nento yokuthi I'm so attached. Mina ndizi nje, ngi-right. Wenza kahle phela girl wena uyingane, focus on your school work. Ho, kodwa kumele umtshele uNkanyiso. Ngenzeni? Mtshele. Hayibo, lalela, lethu uyayazi ukuthi izidlamlilo. Hawu. Ngabe sengiqala impilo yomhlaba phela lapha. Yazi mina iyangixaka lento. Umuntu. ukusiza abantu ahluleka ukuyisiza yena. Abaziyo bathi ayizelaphi. Nawe-ke sisi ungcono uthi uyazi. Yekela abanye abantu bakusize. Dala umuntu. Baba. Umuntu wafa ukushisa. Kade ngicabanga lapha wemama. Kusafuneka ngithi ukukhipha nje isithando sami senhliziyo. Nawe ukuyodla ngaphandle nje njengabo bonke amakhosikazi lapha phandle. Nawe phela ukwazi ukuqhosha ngomyeni wakho baba. Siyabo. Hawu baba. Kodwa ngigezephi nje mntu? Uthi ungaze ungikhiphe pho? Phela ngani ngiyakuthanda nje. Ubani-ke lo? Khona umuntu okumlindile? Akekho baba. Yebo wena Nkanyiso. Ufunani la? Indlela enibingelela ngayo la emantongweni le. Yeyona mafinyela, ungaze ungijwayela kabi wena. Ngibuza ukuthi ufunani la? Makuxa kusho lokho okuzelela bona ufike ngayo. Kahle ngamagabade mntu. Angizile ukuzolwa la ngoba lamagabade owagubhayo kuzona imvula bese phenduka udaka bese kuyaxaka lokho ekugcineni. Yona ungaze ungixoxela indaba engingayibuzanga. Amagabade okunuka la washoyo. Uzongeyisa la. Yazi ngizokukhuhla ngempama ngento engizoyenza kuwena. Kuyokusiza ukuthi uqale ngalona ongithumile umkhuhle. Uthi umphathi angizombuzela ukuthi umgcine nini umseshi Mahlobo ngoba kwazise nina nobabili nizithupha ziyogwayini. Yazi ngowena abangisekho la. Wena khona into ozoyithola. Cha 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 cha. Magawoli. Siyokhuluma nomphathi angisayingeni. Baba. Nali ibhashi lami. Umzwile mfana uthi uthini ngoba esuka la? Mntungwa. Hayi mama, ngicela wehlise umoya. Woza la. Yehlisa umoya mntakwethu. Uyezwa? Ungethembe. Ngizosilungisa lesi simo. Baba. Ayikho nje into ezolunga la. Ayikho. Uyambona nje umfana ngoba esuka la. Ngeke esuke le eze la. Kungekho into ayaziyo. Wazi ngendaba kaMseshu Mahlobo. Kahle qhawekazi. Awukahle. Yabona lapho bayanhlanhlatha lapho. Abazi lutho. Yabona lesi sigore esisuka la. Sikhuluma into esingayazi lesi sigore esisuka la. Ngicela uhlise umoya mama. Baba. Yeah. Lo mfana ngobe la kukhona into ayaziyo. Ngeke esuke le eze la. Ngiyakutshela umphathi kukhona into ayaziyo. Qhawekazi, ukube labantu khona into abayaziyo, ngabe sebegadlile mntawethu. Ngiyacela wehlise umoya. Baba. Musa ukuthatha ngale ndlela. Baba. Yabo njengamanje izinto ishubile. Mzala. Mzala. Mzala, ungathi uzobhema nje. Kwangathi uzobhema nje manje. Kwangathi uzobhema mzala. Wegazi. Uqhamuka lapho oqhamuka khona. Uzogagaza umnyango wami. Uzongimela futhi. Awubingeleli. Uyizinto zonke nje. Mzala, isikhathi ngisithatha nje isikhathi sokubingelela manje. Utatazeliswa yini ngempela? Hlala phansi. Nanka amanzi. Yazi wena mzala, ngiyakubona ukuthi awuyithathi lento serious le. Ngikuzwile nasefonini ukuthi awuyithathi lento serious. Kaze mangabe kuthiwa ukhuluma indaba zomagawula. Sebancane laba bafana. Intakalani njengoba ngihlale ngisho. Relax my gazi man. Relax mzali. Yazi ukuthi uthini ngirelax. Relax kanjani izinto zinje? Phela manje kumele sijike, kumele sibe neplan manje. Izinto kumele ijike manje mzali. Yazi ukuthi uthini kodwa. Iplan. Yeah. Phela gazi bengiyithatha kancane le. Kodwa manje sengiyabona ukuthi si-serious ngempela. Kumele ngilale phezu kwayo le nto engiyitshelayo. Kuyokusiza futhi lokho. Kuyokusiza. Kodwa yazi-ke ngisazoye ngithiwe komagawula ngiyodlisa satshanyana ngeke ngibone ukuthi kuhambani. Gazi wami-ke le engimaziyo. Ongqondo futhi. Gazi nginesicelo lapha kuwe. Ngicela ukuthi uma ufika lapha ungikhonzele qhawekazi. Umtshela ukuthi la enhliziyweni yami kukhale sakhe isiginci. Eish. Wemzali, ngiyiposi lakho mina. Sengabe iposi lakho mina. Cha Gazi. Cha. Uzozama kodwa uthi wenza imizamo nje uthi ungidluliselele lo myalezo wami uqhawekazi. Kodwa umagawula ukho kumagawula angaboni ukuthi mina nanawe siyasebenzisana. Uba inkukhu siyawusola phela umqhakazo. Wemzali. Awufocus la. Focus mzali. Hayi ngiyakuzwa mngani wami, hayi angibonge ngalokho ongitshela khona. Yebo. Baba, Yebo. ngakwenzela itiye odaba Mntomo. Awazi ngajabula kanjani mntakwethu. Awusemuhleke nawe. Ngathi ingilosi yasemhlabeni. Hawu baba, sudlala ngami. Ngimhle kuphi kodwa ngiye ngiba nje le stress sikamphathi. Ubuyazi ukuthi ngiqinisile lento engishoyo. Kodwa ke abantu angibabeki icala mama. Baye bethi umuntu akayiboni. Ngendaba kamphathi ngicela umsuse lo ekhanda lakho. Ngizoyilungisa indaba yakhe lo maduze nje. Cela ungayikhathazi ngayo mntakwethu. Yabona ke Mntomo, uma usukhuluma kanje angithandi nje neze. Angithandi. Qhawekazi, ngiyindoda phela nami kuleli khaya. Ngeke ngize ngibukele nje indoda icanasa phezu kwekhanda lami. Nawe ungagcina uphelelwe inhlonipho yami angithi. Mntomo, kukho konke ucabanga ukwenza. Ngicela ukucabange, ucabangele nami. Ngoba mina ngeke ngikwazi ukuthi usukela uhambe uyoboshwa. Mina ngizoba yini Mntomo? Hayi. Ngisukhushukela amaphaphu nje ngento engekho. Mina ngiyindawo. Khona umngane wakho ngale khishini ukulindile. Umngani wami? Hayibo, nompela siwazi ukuthi ufikele ekhaya. Ehambe ungena emakhishini ami. Ngingekho mina. Lentombazane ngathi iyangijwayela. Shona ngale khishini ufike umbone. Ungakhohlwa-ke itiye la usulibele kuyimpintshi yakho. Lungile Mntomo. Ngiyakuthanda wezwa. Thanda nami. Qoqo ekhaya. Ho. Qoqo ekhaya. Ngoba ngithi phela thina sayifike kule ndawo. Ubani onesibindi sokuza la ekhaya ekuseni kangaka? Ngani? Ngoba ngeke usukume nje uvula kodwa nawe. We ma khohlwa. Akuvela. Hayi suka. Ngiyangena. Oh, ngiyabonga. Eish, ngizoba mdala. Sanibonani ke bantu bami. Yebo, njani? Ngiyaphila. Nathi siyaphila. Ya, mina ke la endaweni yaseMatshane ngaziwa njengomphathi. Kodwa ke nina abantu abami ngangibiza ngobaba uNxumalo. Ayi siyajabula ukwazi baba. Mina nguNomusa lo Ntobeko singabakwangena. Hawu. Sekwangema lapha ekhaya. So, baba singapheza ngani ekuseni kangaka? Mntanami bengizobingelela nje komakhelwane. Uze sazane phela. Oho. Ehhe. Hayi uma kuthi bekuyilokho kuphela ubaba. Hayi siyabonga. Sasekuseni phela. Baba uyabona bukhona besebhizi ngakho nathi. Hawu Ntobe, kahle yini manje? Hayi siyabonga baba. Ubuntu bakho nje ukuvile uzosibingelela. Hayi siyabonga. Ngoba hayi bengekubekela thini sifika nje bese sihambe singena omakhelwane. Hayi, mntanami ngiyabonga kakhulu. Inhlonipho yakho nje oyiveza kumina. Phansi. Hawu, mpetha, kubekwa yini la? Ngane sinakancane isikhathi nanami bomnqamano. Hawu, madoda. Sekuyisikhathi indoda yamadoda sagcinana. Sesizobonana la. Ya. Sengimuvile lokushini. Hlala la ematshana manje. Ufunani? Bengizobheka ba omakhelwane abasha. Angazi noma mpetha sekuyinkinga lokho. Sukela nini mina nawe mphasi sishale ngama house call? Eh? Ufunani? Kumele ube proud. Ingane yakini lencane. Hloniphe kuyo. Abasajwayelekile. Ingane engangayi nenhlonipho engaka. Oh, yazi ukuthini? Angisakweleti fokhole njengamanje. Lesipani engashaya nonkanyiso kwakuyisipani sokugcina ngesikhathi sishaya imali kaMagawula. Manje pho ufunani la? Mfana wami. Funa wazi kahle ukuthi ukhuluma nobani manje yezwa. Ikwenetu ihlukene kabili. Khona isikweletu semali esoba khona isikweletu somhlatshelo. Yazi ngathi uyakhohlwa wena ukuthi mina lo. Nami ngihlezi ngizokubheka lapha ejele uboshiwe. Lokho kuthintana kanjani indaba yami yasejele? Yazi ukuthini mphathi? Angikufuni eduze komndeni wami. Uyangizwa ukuthi ngithini? Nami angikhulumi ngemfana edala nengangawo. Sengiyahamba futhi la. Thobani. Hawu, sekubanda. Uyaphila? Sen step mother wakho mina. Hey, ngiyakubona into ngiphethe kahle ucabazela umuhlu nje. Kahle kahle uzofunani lekhaya wena? Yini ekususele emandeni uze uzongena lekhaya nje? Nakhona ngifike izolo we step mother. Yini manje lo muntu ungalutho umzalela izingane sezobuya nomphathi ejele uzokulanda. Yabona ke mfana wami. Lokho sokubuza manje dingi wena. Dinga mina noyihlo ukuthi ngimtholane nengane uma ngimtholele ingane. Akufuni wena. Kade ngabona ukuthi awungifuni. Njalo nje akukho nje kimi okubonayo okuhle. Uhlezi ungibeka amabala. Yini ngiyakucika nje. Uyangicika. Yabo kubeka ngami. Ngaba ukho nokuba khona nje lekhaya. Uxoshwa yini kahle kahle mandeni? Buyela emandeni mfana wami. Kuzinto zakho zihamba kahle. Sengithuleke step mother ngoba sangithinta. Sengithule. Yabona ke? Sengithule. Lokho okwenzayo ikona engifunayo. Thula. Hayi. Asithembeke bodade ukuthi senikulungele ukuqala impilo entsha nabantu abasha. Mina nje sengiready yonke into i-right. Sekusawuthi ngihambe ngiyobona labo thisha ukuthi banjani ukubhora. Uyibo, sisi, uyofunda wena noma uyona othisha ukuthi bayabhora? Babhora phela abanye. Uyongisiza ke we amahle. Kungafundi imali yami lapha. Uyofunda ukhohlwe ukunaka abafana. Noma usisi wakho i-social worker manje. Ngifundisile ngiqedile, ngiyayiqhenya ngawe. Uyangizwa? Mageba. Futhi wena bekukhona abafana abakuphazamisayo emfundweni yakho. Uze uzotshela mina ngizobalungisa fast. That's my brother. Phela lapha esikole bayathanda ukufikisana. Ngakho sibiza ngobhosho. Ngibhosho mina. Hayibo. Phew. Usuready? Mageba, uyalwazi nje udaba. Always on point. Nayo into engiyithanda ngawe. Wena uzwani nesigwebo. Uhlezi nje uqondile ngaso sonke isikhathi. Ngiyakhuluma nje ngami ngathi angikho. Acha ningibone shame nangiqalaza. Hayi ingane seyakhuluma le ngane manje. Yo umama ubevelele. Wena muphi lo mbhemu wakho? Ngoba fuze ngabe uyena wakuletha la. Fuze ngabe futhi uhlala naye uye uzongipintsha kuleli gogogo la. Wenkanyiso yindaba. Are we cramping your style? Yindaba osifuna kwakho? Point of correction. Ningathi we. Angangifaki mina. Mahlancane uphapha wena. Into engayifuni ukuthi umbhemu wakho ezochanasa la. Angimfuni phambi kwawo ondaba ezitha nje emagcekeni ondaba ezitha angimfuni la. Ubani othe uzongena kulamagceke anyana kandaba ezitha? Mina nodlala hamba nodlala. Ubani othe uzozala kanyiso? Akapheli ngisho 2 days sifikile. Usuyakhononda he he he. Sisi, yo, what you need to come clean. Lalela ubahle kancane. Ngisesentambanani. Hayi uzoma kanjalo khona into ekumele ngitshelwe yona engatshelwanga yona. Bhuti akukho lutho. No phela khuluma. Uyaphapha nje lona. Usuneyimfihlo noma? Ngiyaphapha mina. Ngcono uma ngiphapha ngesiNgisi. Hayi nale foni iyangiphazamisa. Sobuye siyiqedele lolu daba niyangizwa? Soqeda. Lalela wena. Uhluka nendaba zami yezo. Nendaba zakho. Unaka indaba zakho. Mina bengisiza wena lana. Ha. Yini manje? Bani lo ngqonqoza kabuhlungu kanje? Hayi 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 hayi. Manje bangamaphoyisa okusho ukuthi uzenza ubulala umnyango wami. Baba uzozivulela noma ufuna sonke sithamule nje sila ngaphandle ngempela ngempela. Mahlobo. Hawu, yini manje lo ngilethela yona? Lalela baba. Le nto akasifuni. Singamaphoyisa thina siyawazi ini umsebenzi wethu la. Asizele uzodelela la. Siphinde siyabonana mfowethu Ntombi. Awu, Mahlobo. Mina ngithi ningitshela ukuthi nisengani la. Kanti nisangibingelela futhi ningangimosheli isikhathi webantu. Phela isazana. And abake babonana kuyashiwo. Baphinde babonana. Uyabona wena nalomngane wakho lo. Uma ukuthi ningivakashele, nikhetha usuku olubi kakhulu. Matasa. Lalela ke wemagawula, wehunta ndini. Ungambizi ngalo mina. Lokho kukundelela kumbe ukudelela amaphoyisa uqobo. Ukudelela lokho. Ho. Ukhuze Mahlobo. Nasi isipoki sakho simbhokela manje. Kanti seniqasha kanjani manje? Wena nje elungu elihloniphekile la emphakathini. Sekumele nakwenzeka igema ke singadluli la sikubona. Angikuzwa ukuthi ukhuluma ngani Mahlobo. Angikuzwa. Into engizwayo lomkhovu lo lokungibangela umsindo phela. Yebo wena genca. Musuku ushisha umuzi angazi noma uqhuba ukhunta noma uqhuba unkirinkiri kwakho yini. Umuzwa kahle ukuthi Yini le ayifunayo ngithi? Ikuphi yakho inkinga lapho? Uyazazisa? Yazi wamagawula. Ngithe ngihambe. Pu! Ngithele kumphathi. Umuntu uyabulala umfowethu. Uma kuwukuthi nina nakudiliva kahle ubufakazi ebhokisini. Ngaba kekho ngaphandle. Nje-ke. Yazi mahlobo, mina ayongimangaza ngesinye isikhathi. Ngoba yonke lento ongibuza yona, fuze ngabe yimi engiyibuzayo. Noma wena uhambe uyobuza labantu abamkhululile. Hhayi lento ukuthi ngizomsanganela la. Ilanga libalele. Hey wena mbodla. Awusanganelwa yithi. Awusanganelwa yithi. Thina asikwazi ukugebenga enikwenzayo ukuze nikhiphane nonke nje ngaphakathi ejele. Yabo? Kahle umuntu la usangene noma umuntu ogcwele insangu la ekhanda noma ubugebengu uwe man. Yazi khona ubemkhize into engahlangani. Baba! Abangeke umuntu ebulela umuntu ahlale iminyaka ewu-5. 5? Njengamanje-ke ngiyakholektha amadothana. Sozamahamba. Iyona nto engabe ngibhizi ngayo leyo. Hhayi nje manje ukugijima mina la. Uyena muntu umphathi-ke engabe ngigijimisana naye. Hhayi ukugijimisana naye. Ngoba mina ngiyazi lento enikhuluma ngayo la. Into engangisiza ngayo nje ukuthi ningavele ningishayise. Ey bese sesamba. Kodwa musilokhu ushushumbela umphathi. Zifa njengamvunye wena uyigcobe emsileni. Uzoyibona imambi iphathaza kanje. Uyagula wena. Wena funa uhamba ufuna omunye umsebenzi. Wake up in the morning, money on my mind. I'm just trying to get it, always on the grind. I got it by the time you see me ballin'. I got it by the time you see me ballin'. Styrofoam, post some more lean, toast the champagne, shot it. So amazing as we turn out the lights. Soon as we turn out the lights, lights, lights. Ukhamisile. Ubeke izinyawo kosofa bami emzini wami. Month end uzobe ufuna isalary yakhe iphelele. Ayikho lento, usidayisile lo muntu.